umuntu ohluphayo mina enkonzweni lithi iBhayibheli umuntu ogula ubekwe izandla alisho ukuthi zibekwa ivuliwe noma zinjani noma futhi alisho ngespeed singakanani. Amen. Anisha zangu nikole kama ngakho akho lokho phathele first load noma ngeke usula kele hayi lesala ebusweni ibizwa ngani lesosula sala ngasala tsayi ayangivule lesuke manje lokho sesiqhubha ichemical ebusweni nami khona kokunye ofuna entweni encane thishu ofuna usula uthi akusekho noyiphethe hawufundisi asekho lo usula uthi ngisenzanga usengifaka makeup makhuthi aletha luke lenqola letha ngincenge ngalo baba asithembe ile ngasali ebusweni Jesu. Amen. Namhlanje sibefundisa sivakashele sanjelo kwa umprofeti namhlanje yakhozana ngisho ndabuku izade phakathi kwe of God. Thank you very much. Ayisalanga bafowethu. Nangenza isilima njalo. Ngiyakholwa kodwa emva kwakho khona indoda. Senzani ilima? Ayisalanga bazalwane. Soba msabona mkhulu ukhona. Asike ngenza njalo ukuthi awusikwazi wethu. Ngiyazwana. Before msule for ngale ngijeke amagumba mana umhlaba ukuthi awenza ngalanga ngakho lokuphumayo. Bese kuyasala. Ngempela kuyenza ngomntana akhohle. Athi yabona. Nothi ngithi ngiyasula ngizwe ngesinampunafu nje sithi oh my God. Amen. Khona umfundisi umakhanya phakathi kwethu akasimshaza kakhulu of God ehamba naye. Sasa sizoba lenkonzo esiphithiphithi kusasa mama. Soba nebuffet yethu kusasa. Soba nani? Ngobona ngikubize nje ungalindele vele ngikubize. Photho sinombangela uGabhisa ushozo wakithi uhlonga ugidela umbasha. Umuntu maseni. Phela inkosi ayikho. Awusiwona kodwa ugidela wami uma ngibaba sokho Jesu Christ. Amthathe khona ugidela khona ushoza abakhulu. Ngoba ngangeza lokho akunandaba. Yabona mhlanje lenko konke sisabasha namhlanje nje yabona
ungelamba uyabona konke sabahlanithi angisuma nibo mashozi banibona ukuthi wow shona madafite ezinto yeshayizana lela noma mshana waseke siyambingelela nomkhandlu wakho amaphoto bafana bathi bami nobuvu zalugama saludlala hlala kahle wona ungahlali ngoba ngishukile ngawuhlala kanje dala iswine hafa ngijwayela nje khulula uthi ayo ufundisa hayi khulula khona iswine flu uma uyiswine flu we understand uma ngithi iswine ngathi ngikha akha mama Mshangase ngiyakubingelela umphathi wami bengisabile mama Mshangase ngicela unginike ithuba kahle vele manje ngibawufunda ngifuna